webakagele webakagele awuthi ufoseni ngizobona ngoso awuphela sengizile ukuthi ufuna iqolo awufuna sengizile Yes, Steve mngani wakho. Mbona. Impela ithanda ukungijikela manje. Izinto ziyangibheda. Now, boy, ngicela ungadena mfana omdala. Ngicela ukuyisela utshwala emumva mase ufake iglass engisilethele nje masenyana. Kuze ngamaklasi. Phuthuma mfana sikufika. Usamkhumbula uVusi. Lo bethi mehamba ngale nkabi yakhe la emnyango. Qalaza izalukwazi, qalaza ingane ezincane. Kodwa konke lokho kubuye ngathi kuzoshabalala. Ngikhumbula kahle mfowethu ufike. Wena ba. Ngiyabonga. Ngikhumbula kahle mfowethu. Kodwa khona into eyodwa ngiyibuka kuwena. Unegwa baba. Do you remember ukuthi wena ehumusha lamahumusha la endaweni? Wena uBravo sohlonishwayo, wena isigwili sendawo. Olani ova? Iqiniso elingephiko lelo. Yeah. Kodwa konke lokho enginakho kubuye kuzoshabalala kwamazolo ebonile ngaliphuma ekuseni. Bravo sengimazi. Akekho nteketeke ngendlela owenza ngayo. Ma ukuthi uzimisele ngokubuyela emumva. Uzolidedela lebhizinisi. Uyazikhumbula usasebenza emalahleni. Phusha ibhalo 626. Jula kube manzi. Bekunika ibhalo elinesonto lingasile. Fake overall ehelo. Kodwa manje uqoka amasondo wathandayo. Hamba ngemoto oyithandayo. Hlala kwisithabathaba somuso. Usakhumbula ngixoxela ngale ndaba yalomfana kaThemba. Umfana kaThemba. Lokho kuzaca ngathi kuncela uTinase kuthiwa Andile. Umthetho sohambe wahamba wazwadlala indawo yawo. Ngangitshela ukuthi ummeli wakubiza lokutshela lonto. Bathi konke lokho sengikusebenzele kanzima kanje. Kufanele kubuyele kuyena. Yini? Yonke lento sizothatha ubuyisele egameni lakhe. Ngidla amathamba engqondo. Kumanje ngizama ukuhlanganisa abafana abazomsusa. Cabanga ukuthi kuzosiza lo. Steve. Uma endleleni kaVusi kumele akudluke. Funa ukukhumbula into eyodwa ke baba. Angudinga ukubuyela ejele. Angudinga ukuboshwa. So whatever you do, you have to think before you do. Bene. Abantu engikhathaza njengamanje ilabantu abala endlini. Angazi sizokwenza njani uma ngafika amaphoyisa la sizothini Andile. Angifuni ngejele Andile. Nothando. Angeke uze ejele sizwana. Okay, ndifuna angifuni ukujele. Angeke uze ejele. Mawudlo dodi lo. Nobaba omncane. Okay, izama ukwehlisa umoya ke. Makalethe into zami. Ntito kubolekwa nina kithi. Ngibheke. Okay, ngicela uzama ukwehlisa umoya baby please. Please calm down. Ngicela Andile. Ngicela ungayenzi lento mfana wami ngiyacela. Hluphekile mina. Sikhethe sithi. Ngithengisa ama-drugs ngenxa yini. Idle sambane likaBondo. Ngidle imbuya ngoti. Yazwisisa ngomcebo baba. Okay baby please. Ngicela ukuthi siyolala. Ngiyacela sizolungisa yonke into njalo ekusasa ekseni mangabe kuthi ngiyacela baby. Ngicela siyeke yonke lento. Ngicela ubuye nale ngane ngale. Ngizoyifasa nale saka la. Ngiyathembisa Andile ngiyathembisa. Uvusimuzi uzokunikeza konke ngokwakho. Ngiyathembisa.
umfana lo. Bamba ucingo. Wena Yewe. Ye. Ungasongihlanyisa wena. bapha bobani nje bomncane. Musungenza silima wena. Angithi uyazi ukuthi ngikhuluma ngobani. Suka kanje zongibuza ukuthi bapho bani. Lalela la mfana wami. Lento ozama ukuyenza uzongayisoli. Uyangizwa? Bomncane. Kwazi ukuthi ukhuluma ngani ngokufonela ebusuku kangaka uzongi-accuse into engazazi. Uma kungenzeka uthinta indodakazi yami ngizokubulala ngesandla sombili. Uyangizwa wena? Bomncane. Good night. Ulifanele Lo mntwana uselapha kwamanje bonini ufikile ufike kwalisonto sile manje abantu bayeza bazofika abantu kungcole kanje ukinga manje abantu bazofika kungcole kunjena hamba izolo benisithi akulaleka unemali ngoba namali yaqoda Ngidodwe babe ngikhokhela imali yami Zenjo Londiwe mntanami ekuseni kangaka. Yini kangaka ekuseni kangaka mntanami esportini? Kwenzekeni? Abantwana Jesu. Yo Londiwe kwenzekeni? Xolo makanothando Bika notshwala ekuseni kangaka niyaphuza. Nilala emathaveni manje. angiba ngatu mama angiba ngatu nasi Yini kwenzekeni? uJesu senjo mama ave benzothatha imabhiya wami Mntanami kodwa kona unothando uke wambona. Nothando lanto yakho Mntanami unothando mama lezi ingane Damgqibela. nje lengane Nkosi yami iphuze kanjani? Awu ngalamini ndani ngixelele uNkulunkulu wami. nyani yodwa Mntanami. ngala andiwayo Okusho ukuthi ukandile. yeke Mntanami, Ukulanda. ayilungile ngiyabonga sithando sami ngiyakuthanda sisuyezwa. ngathanda kwamama Ngizokhulekela ngendlela engikuthanda ngayo. Inkosi yami lokutshwala. mama xa uthatha Ungenele lezi ngokhuleka ingane. mama xa uthatha ngokhuleka Sithandwa ngicela sami. uzongixelela uJesu Iyantombi yami. nyana kaDavid Okay, sithandwa sami Thixo ngiyakuthanda. ka-Abraham Ngiyakuthanda sisi ngiyakuthanda yes. ndiyamthanda Yo bakithi. Yu, Hayi mama okay sis ube right uyezwa. ndisalibela into zam apha ndizaba right Nkosi yami. Hayi. Yo. yu ndizaba right Hayi Nkosi yami ngalobutshwala khulekela lezingane bakithi. ngelo xesha umntana ngamaziphi hamba
Andile. Ngiyazi ukuthi umndeni wami ulapho kuwe. Ngikulungile. Ngizowasayina wonke amaphepha efa lakho. But on one condition. Ngicela ulethe umndeni wami manje. Bese ngikukulethela wonke amaphepha akho. Alright. Ngizokwenzela i-SMS enama instructions ukuthi umndeni wakho uzowuthola kuphi nokuthi lawo ma documents uwabeke kuphi. Ngenzele ifavor baba omncane. Wangenzela ufirifiri. Otherwise loduma libalele. Uvuse right? Ngizolwisa. Ngitsho ukuthi sekawasayinile ama documents. So uzimisela ukuthi manje athole umndeni wakho. Yazi ukuthi angenza noma yini ukuze nje umphile noma mncane babe safe. Yebo, kanjani? Mbambela kancane ngakhona. Yenza kanje sana sami. Une plastic emnyama lapha. Yeah. Ne? Kunomuntu ozofika azoyilanda emini. Umnikeze yona, yena uzokunikeza imali. Emva kwalokho bese ufanele ummeli. Umtshela ukuthi ngizodibana naye later on. Ngizomnikeza lama documents, ne? Okay, ngizongithatha uhambe kahle. Yeah, ngizokwazisa. Ndoda, kunini ngikulindile la. Mawuthola le message ungifonela. Nginomsebenzi omningi ongilindile. Ngena. Oh. Besebenzisa. Thanda ukuxolisa kakhulu insizwa. Futhi ngibe late. Hayi cha. Ayikho inkinga noDamadonja. Ungahlala. Unganginika ke le document ngithi nje ukuyibheka bheka. Ngiyathemba sengingaqala nje ukungena emsebenzini. Ngabe konke ku right? Hayi, Thelisi. Akuhambi kahle ndoda. Thelisi. Lama documents awafani. Awafani? Uyabona le engiphethe la okuyiyona ethole kuvusa. Ikhuluma ukuthi wena yonke into yakho uyithola uma uvuse seshonile. Yazi, the only thing engiyibona la ukuthi it's original. Isignature kababa wakho. The rest is fake. I mean, the whole document is fake. Yabona uvusa. Uvusa ufunda ngiqonda. No. Angifuni ukuthi wenze into ozosola ngayo. Angeke. Ungenzi into ozosola ngayo. Andile. Yebo baba. Yes. I'm not sure. Oh, okay. That's Umhlanga Ridge. 314. Yes. That's it. Cha baba cha. Ayibonga mina. Thank you. Makamphile. Ngiyaxolisa kakhulu ngalelo bisho engifake kulona. Sathanda sami. Ungayulinge nje ungithinta. Uyabona, if there's anything, and I mean if there's anything engenzakala phakathi kwami nomntanami Vusmuzi, I swear to you, I will never forgive you. I will walk right out the door and never forgive you. I will leave you for good. We can't get caught up in this nonsense again. Sithando sami. Kini nomndeni obaluleke kakhulu futhi enguthandayo.
Ngiyathembisa ukuthi ngizozama ngayo yonke indlela ukuthi nginifikele. Akuyobe njalo uqinisile. Ngisacela ukuphuthuma emsebenzini. Lungile. Yebo. And then wena wasungena nezidlalo nje sebenza njani? Uphuma Hayi manje Nothi. Hayi manje. Uyisicefe, uyangidina, wena ungahambi yekini. Ngishayise ngomoya. Yebo, indlela esukwazi ukukhuluma nami ngayo leyo Andile. Uphuma phi uzokhuluma nami kanje? Noma mhlawumbe sekhona abangcono okwazi ukukhuluma nje. Basabula ngempama naso. Sicefe. Ufuna ukushaya mina Andile? Ufuna ukushaya mina wena? Ufuna ukushaya mina? Nothando. Nothi. Sanda sami. Cela ungibheke. Ngiyaxolisa. Angisoze ngibheke isandla ngiyaxolisa baby. Uvusi lo ngikwadisile. Long beefing ngiqeqa ngehla ngenyuka nama documents. Only to find out ukuthi lama documents bengiqeqa nawo ay fake. Can you believe that? Ukuthi baby ngivele ngayibona nje yonke lento ukuthi izokwenzakala. Ubungeke uvele umthembe kalulu umalume wakho baby. Thando sami. Lento yangiphusha manje. Into engizocela nge baby. Ngicela ukuthi siyiyeke yonke lento. Siqhubeke nje ngempilo yethu ngendlela ebesiphila ngayo. Angeke baby. Angeke ngikwazi ukumyeka enjoy nje kanje. Baby uyazi ukuthi ngiyakoseka ngithi. Uyazi ukuthi ngihlezi nginawe. Futhi ngizohlezi ngikhona. And ngiyacabanga ukuthi vele sekuyisikhathi sakho ukuthi uthaphume emsebenzini. Baby. Asante. So mvimbe endlela engaphamba afike endlini. Yezwa? Okay, ngikulume. Uyinkosi yamakhosi. Akekho uNkulunkulu njengawe. Ulifanele udumo ngekhathi zonke. Babantambama ngiyakhuleka. Moya ongcwele ngiyisone phambi kobuso bakho. uNkulunkulu namandla wonke. Ngonile phambi kobuso bakho. Moya ongcwele nginomntwana uNkulunkulu namandla wonke. Unothando uNkulunkulu muhle. Baba umntwana wami akenzi kahle. Phambi kobuso bami uNkulunkulu namandla wonke. Moya ongcwele wenza zonke izinto ezingalungile. Moya ongcwele namanje ngimlethe kuwe. Ongenzeka Nkosi, moya ongcwele uthola izono zami. Babe ngizenzile uNkulunkulu namandla wonke ukuthi Nkosi ngingamvezi ngingamtsheni ukuyikona kona. Babona amandla wonke ngizocela uxolo phambi kobuso bakho. Phinda ube nami uNkulunkulu nantambama. Moya ongcwele uphinde naye umgcine kuzona zonke indlela zakhe. Nkosi uJesu asihambayo babo bubi bakhe bonke abenzayo phinda kumfihla. Moya ongcwele ngekhathi zonke wena wedwa uNkulunkulu osifikela endleleni.
umphile. Ngisacela ungibuleke ifonini. Usungena ngiyicapha nje. Kahle lokhu ngibuze imibuzo. Ngicela ungibuleke ifonini yakhona ngifuna ukwenza manje ngiyaphuthuma. Bani ufuna ukumfonela? Uyangiboneka noma cha? Oh, uandile. Kanti izophela nini yonke le nto Vusimuzi? Ngisacela ungenzela manje ngizogeza ngiyabuya manje. Safuna ukwenza lokho. Yazi ubuze. Mngani wami ngicela ungitholele ama-bodyguard azoqala kusasa ekuseni ukusebenza. Yebo, sohlangana emsebenzini njengisebenzela khona e-office lami. Ngibonga kakhulu mngani wami. Ngiyabonga. Buthelezi. Empeleni ngishayele lo licingo ngoba ngifuna ukwazi ukuthi sokhulumile noVusi. Mayelana nalama documents ekumele ngabe swakakunikezile wona. Yeah, ngimfonelile izolo. Wathi naye usakhuluma namaloya akhe. Uthi angeke aphume kule business ngaphandle kwempi. Ini? uVusi ufuna impi? Ngizomnika ke mina leyo mpi. Ngizokunika isaluleko ndoda. Konke lokhu kuyekele kimi. Ayibo, ukhuluma noba? Azovusa ngijwayele uVusi. Uvusa ngijwayele uVusi. Uthi angeke azaphume lapha enkampanini ngaphandle kwesidumbu. Arina. Sami. Uvusa ngijwayela kabi ngempela. Yini yona le yini? Incwadi zakhe ngenzeka ukuthi khona okukhona la mhlambe singakusebenzisa. Ngathemba ngasingakuthola mhlawumbe okugoda nje singakusebenzisa against him ukuthi sikwazi ukumvalela isikhathi eside ejele. Le nto yamalume khona ngisiqala ukungisiza. Asuvusi, ngazi ufunani empilweni yami yazi. Hayibo. Yini baba? Uvusi. Yini bebe ngithusa phela manje? Uvusi wabulala ubaba. What? Uvusi wabulala abazali bami. Yazi ukuthini bebe angazi nokuthi ngithini. This can't be true. So bulala abazali bami. Baby, I'm so sorry. Ngiyaxolisa baby. So bulala. Excuse baby. Excuse. Lalela. Yabona into engifuna ungenzele yona. Yes boss. Ngifuna ningafike ninganceki lutho. Loya muntu loya. Lithi utetenge kakhulu ngiyezwa boss. Zonika ama direction elami ngizomfica khona. Uyangizwa? Yes boss. Bese ngifuna ukhiye wemoto yakhe. Lapha emotweni kunezinto ezibalekile phakathi. Uyawubona umgwaqo? Iwona enzohamba kanti uthi manifika la nawo lo musa ekhoneni. Ila kufanele uthole khona. Uthuma abana ngiyakuthemba. Sheshisa. Bani? Phela uzophula isicaba man. Mafenzi omkhipha amazinyo mani ngabona Khiphe ikhiye baba kudala. Lalela. Khiphe ikhiye baba. Ikhiye. Ziphi ikhiye zamba? Ikhiye za Mr. Mati. Ha? Ikhiye. Mshado. Hello? Le ndoda isivele yahamba ngazi siphunyuka kanjani le ndoda le. Hayi, all right, okay. All right. Ngiya.
Niyayithola leyo nja. Lalelani. Ngicela nenze sure ukuthi lo muntu nibuya naye. Ngifuna leyo moto ininto sami esibaleke kakhulu. Kunencwadi engafuni wena ezandleni ezirong lapha. Ngifuna nize nimthole. Umfana, shong sopa. Ha? Shong sopa. Balekile. Ha? Lalela. Marikiam nang sa iskiam sa. Ripikiam sa. Ya ke kumpul. Saya tell you one. Ya betul ni ba. Tak lalela. Ya mo ada bulan awak tu. Kanti bengabobani laba abakushaya kanje? Uvuze uthumeze izinja zakho uthi uzongiluma kanje bebe. Uvuze isikhiya semoto. Yabona I've heard enough of uvuso kwangempela. Like serious buku ukuthi kwenzeni? Athi uvuze umtshwala amasimba bebe yathi. Uvuze uzombonza amasimba ngomsuthisa umthofu mina. Ngicela ukuthi uzame ukulala ngizokwazi ukuthobe. Wow. Hey, bantu bakamako. Awuyabona into yamaka. Ayiphakeni lapho bafana. Hey, phakeni awuzala mfana wami. Yabona-ke mfana, sisebenza umsebenzi oncomeka kakhulu. Ngikuthiwa umuntu akanconywa-ke esaphila. Angikabazi. Ithe umtetenya kancane ngoswazi. Uyabona le khona? Ngiyathemba ukuthi umnwayela kude. Okuningi sasokuxoxa kahle kusasa ekuseni. Ngibonge. Lazonke. Awu, ngibonge kakhulu.
this was me and this was your father way back in the days, sisafunda esikoleni. Oh, and I was still pregnant with you here. I think Gangsano 7-8 months. And look, you've turned into this beautiful, beautiful baby girl. Dek. Wenzani? Shona ngale. Le. Engithile man. Shh, quiet wena. Baby, I'm home. Mama, uzanishawa uyasoja ngaphandle. Simenyiwe thina lapha. Wena udanse kwaze wasa. Ufuna nda? Baphi? Bakhona. Baphephile. Lo baba. Note. Yeah. Woza nengane. Andile senzeni. Bubulala umntwana, Andile. Bengeyona inhloso. I don't believe what I got myself into. Ngathanda ngiya-understand. Kwenzeka iphutha. Iphutha? Ungumbulali, Andile. Ngathanda ngiya-understand. Kodwa ingane ayishonile. How sure are you? Kubaba omncane wonke lo. Nindaba ukuthi ubani? Anginindaba ukuthi ubani wenzeni? Angingize ngikwazi ukuhlela nombulali. Angingize ngikwazi ukuhlela nombulali. Ngcono vele ngiye ekhaya. Nathanda yangishiya manje. Ngicela ukuthi ngihambe. Yabona Vusi, if anything happens to my child, I swear, I will never forgive you. Ngiyazithanda zami. Ngiyaxolisa kakhulu. Miss Ben, Mrs. Dr. Mapalala. Ngineyindaba ezinzenhlezi. Siphuthume, ukwenza njani? Not my daughter. Ungakhathazeki mama, umntwana uyaphila. Kodwa manje sinenkinga kakhulu esibhekene nayo njengamanje. Umntwana ulahlekelwe igazi eningi kakhulu. Sizodinga ukuthi senze i-blood transfusion ngokushesha. Then give her the damn blood, doctor. What the hell are you waiting for? What the hell are you waiting for? Mrs. Mbatha, awukho that simple njengokucabanga. Njengamanje sinohlala abantu abaningi kakhulu abasolindweni. The best I can do for umntwana wena ukuthi ngimfake nayo lindweni njengabantu bonke alinde. Awukho unyangisiza kakhulu. Ngicela ukubuza dokotela. Yebo.
Mhlawumbe ngathatha isikhathi esingakanani ukuthi umntana wami asizakale. Kube kuthathe amasonto noma inyanga unless ke ukuthi Unless what? Unless what? unless omunye wenu njengabazali engavuma ukuvolunteer ukuthi asize umntwana ngegazi. Then we can run some few tests sibone ukuthi sitholani. Ngicela ukuthi angilandele. Dokotela. Mina ngenza noma yini ukuthi umntana wami asizakale. Ngiyavolunteer ngizomnikelela ngegazi. Dokotela usho ukuthi mhlambe ayikho nje into esingase ukuze adonatelwe abantu abakwi-age group yakhe. Cha. Lokho akunayinkinga. Iminyaka ayisho lutho mama. Okubalekile ukuthi igazi kuphela liqondane, maqondane igazi kuphelile. Ngicela ukuthi makhona eminye imibuzo mhlawumbe ningaba ningibuze yona ukuze sikwazi ukuthi siphuthume umntwana angabi nenkinga. Ikhona eminye imibuzo. Ngiyakulandela manje. Ngicela ukuthi ungilandele. Ngiyabonga. Yebo. Nkosikazi. Ngiyabuya manje usale kahle. Sawubona ntombazane yamama, kunjani? Uphile njani? Ngiyaphila. Yini? Wabuke ukukhathazekile nje kwenzekeni? Akho lutho mama. Ngakhathazeki nami uzoba right. Tshena uma wakho Nothando. Kwenzekeni? Ngabe ngixabene no-Andile? Ukushayile? Tshena uma wakho. U-Andile. Ntombi. Ngakhathazeki mama kunalutho. Ngiyakwazi mntanami. Nguma wakho. Ngiyakusala. Niyazi nje njengoba ngihleli la. Kunezwe elivukayo kimi. Ithi nendlela ebukekile emehlweni omuntu. Kepha isiphetho sayo sengokufa. Mntanami, angisho ngoba ngikusonda. Tshena uma wakho kwenzeke intombi yami. I had a very long day. So ngiyacela ndaba zamaBhayibheli nje ngikhathele. Ahlahla ngikhululekile. Ngiyafisa ngelilanga ntombi yami ukuhambe noma wakho. Sambise inkonzo yethu. Ngiyaqolisa kakhulu yaso. Futhi ngiyakuthembisa uzokwenza konke okusemandleni akho ukuthi umntwana wethu asizakale. You don't understand. You don't understand, Vusi. Ngiyakuzwa. Noma singalahlekelwa yikho konke sinakho. Inqobo nje makusizakela. Ungiphile. We need to talk. Uzomela sikhulume. Ulungile. Singakhuluma udokotela ngakafiki. Vusi. Umphile.
Uzoba ngcono umphile. Makuya ama-result egazi lami uzoba right. You don't understand, Vusi. Yini inkinga manje? Mr. Mesibatha. Ngicela sikhulume office. Ngicela ukuya ngasindini manje. Ngizokuya manje. Asamba. Mahlala phansi. Singaqhubeka noma silinde umama azobuya. Akunankinga singaqhubeka ngoba ngifuna ukusizakala indoda ngiyazona. Ya. Imphumela ayifikile. Kodwa inkinga ke esinayo la ukuthi ikhomba ukuthi igazi liqondana. Ngichaza ukuthini? Ngathi amagazi awahambisani. Okusho ukuthi umntwana yebo uyigazi lakho. Kodwa kalona isende lakho. Lokho ngizama ukucacisa. Bayimphumela. Esho konke lokho. 75% wabantu bonjingane ongayidlali. Ale hlanga hlanga qanga. Dokotela. Ngokukhulu ukuhlonipha. Uyabona amaphepha. Umbhedo lo. Yabona udoti lo ngitshela wona. Sawubona. Lo sesabehlela umbonanga. Ngimbonile uphume ngesami. La. Yebo uphumile ngesami. Vusi. Mfowethu. Steve. Uvusi. Ngikuzwa kahle mfowethu ngiyayibona inamba yakho. Izinto azihambi kahle neze. Ngikuzwa umoya wakho uphansi kakhulu. Konakele ubaba hlala endabeni engilalela. Uma bamphile besena esibhedlela, wathola ukuthi ama-result igazi lami aliqondani nelengane. Ngithe ngiphuma akasekho. Ngicela ungibhekele yena. Mawumbona. Wenza sure ukuthi awumphazamisi. Ngifuna ukuzibambela yena mathupha. Mfowethu. Sokwenza ngokusemandleni. Ngiyabonga. Buthelezi. Ekuseni kangaka ndoda. Kwenze njani? Buthelezi ngivelelwe inkinga la. Inkinga ngiyangifinde laboshwa umthakathi. Hawu. Yini? Kwenzakaleni? Buthelezi. Indodakazi kaVusi idubulekile.
Ngiyazi ukuthi lo Feleba wesebenzisa njengesikhali lento kungicindezela. Okay, hayi. Kuyekele kimi konke lokho. Ungakhulumi namuntu. Ngisho yena uvusi uqobo, ungasho lutho kuye. Ngiyazi njengamanje usasebhizinisi nendodakazi yakhe, kodwa la akaqeda khona uyobuya as a straight kuwena. So wena, do me a favor. Stay away from him. I'll try and fix this. Lungile. Sizoxoxa. Molo ncane. Uvusi uzongibulala ngidinga usizo lwakho ngicela ukuza ngalapha kwena manje. Uvusi ufuna ukubulala wena noma ufuna ukubulala mina? Asikho isikhathi sokuchaza manje ngizokuchazela mase ngifikile ngiyacela. Ncane. If we set up le ayiswe ngizokubulala ngezami izandla. Akuyona set up. Unikeza 10 minutes ncane. Fika la ngihlala khona. Sizakale! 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 Akekho mnumzane uphumile nezikhwama. Wathuyaphi? Akashongo mnumzane. Wathula wangamfonela. Bengazi mnumzane ukuthi ngenze njani. Angithi uphume kulomnyango? Yebo. Nawe phuma ngawumlandela. Ngiyaphuma man! Sure, Professor. I think lento obukade uyifuna sengiyithola into enjalo. Ukuthi ke ngeke uzokhola ukuthi umfazi wakho ungenepho. Usemthondolo kaAndile. Ngane kungani uvusa afuna ukubulala? Andile ngiyabonga ukuthi ukwazile ukuthi ungilethela emzini wakho. Ngiyazi ukuthi indawo yokugcina uvusi angasangithole kuyona. Kodwa into engikhathazeke ngayo nje iyodwa. Dade wenu. Udadewethu Eminyakeni edlule eminingi bengithandana nobaba wakho. Waqede wathola uvusimuzi ukuthi besithandana
wabe sengisongela wathi uzotshela uma wakho. Kwabiza ukuthi sihlukane. Kodwa kwase kulate ngoba ngase ngizithwele. Ngase ngikhulela umphile. Ngabe sona isizathu esenza ukuthi uvusa zabulala abami abazali. Anginaso isiqiniseko salokho. Phela nje ngikwazi ukuthi wayethi ukuthele kakhulu uVusimuzi mhlazana ethola ukuthi bengithandana nobaba wakho. Futhi ubemsebenzela ehleze esho nje ukuthi sizophila kahle. Ngabe uyazi ukuthi uvusa kuyena ingane yakho umpilo? Angazi. Ngiyacabanga mfana wami ngoba uthe ngabe sifike esibhedlela umphile sathola ukuthi uluza igazi eliningi kwabiza ukuthi enzelwe i-transplant wabe sethi kuvusa uzoyenza elapho ngiqalile ukuthatha inyathelo zokuthi ngize lana ngizokubona mfana wami. Angeke uvusa sayenze le-transplant. Imina engizodonate umphile ngegazi. Nesiqiniseko salokho. Isiqiniseko salokho. Ngisoze ngaphoxa umndeni wami. Hey babe. Yes, thanks. And then, kwenzakalani nje? Ufuna mancane khona? Uthando sami. Okay, kubalekile njengamanje. Kumele siphuthume sihambe sesibhedlela umphile uyangidinga. Sizoxoxela umpilo masibuye. Sambe. Bengazi ukuthi ngiyoze ngibe nesizwe yazi. Yeah, you must behave, yeah. Ngiyabonga mfana makazi. Vusa. Awumncane ufunani la? Makamphila. Uthe mawuhlezi ucabanga. Babona ukuthi ubalekele phambili. Iyona ndlela le uyibonile ukuthi yona ngcono. Kukho konke lokho bengikwenza. Ngoba ngithi ngifuna uphile kahle nomntana. Ngaze ngathatha nesinqumo. Sinqumo sokubulala umfowethu. Kepha lokho akusho ukuthi wena. Umntana bamfowethu. Seyangisonda manje. Angizonda baba omncane. Ngaze ngihamba manga. Nonke la endlini. Ngizonda. Please baba. Tata yonke into. Tata yonke into ngisafuna. For what? Ngicela ungabalimazi ngcono manje ubulale mina kakungcono. This is not the right way to do things. Tata konke ngiyacela tata konke. Saphilelana emhlabeni ngesena lutho. Mina ngane zoqedwa. Hayi, ngizana ukwenza lento athi.